Siempre chile wema, mama ngike tena. Basically, it's just having this about common and practice. Sesingenileke phakathi kwamagceke amabili sicela ube nathi siqala nomcimbi into sigcine uNkulunkulu namandla siyabonga
njalo sizama ukundirect ukuthi kuzowenza kanjani sibonge kakhulu nibuye hayi sesohlangana ezokuzanezo sesohlangana kwi-altar thank you so much hloniphane uNkulunkulu uyakwazi ukubagcina abantu sifisa ukunibona ngelinye ngasenihamba nidondolozela nibe nezinwele ezimhlophe njengathi nisahleli ndawonye ngomusa nje kaNkulunkulu yebo siyabonga Sanibonani. Ngiyabonga nami ithuba leli enginezwa lona ukuthi ngibonge ukuthi nizosupporta. Yeah, that's it. I can't say much. Ngiyabonga kakhulu isupport both sides kaHadebe nalaba bala ekhaya bathe bazosupporta akukho kunye ngiyabonga nje kakhulu ngiyabonga Salubonga ithuba leli esinikeza lona ukuthi sibonge ukuthi nisisupport nize sibungaza emembesweni wethu sesiqalo lesi sisazolandela so watch weather noma impilo siyangomba umuntu ofikile siyathembisa ukuthi sizonibona again emshadweni.